5. Kufika uJairus uzocela uJesu uthi ingane yami iyagula. Igulela ukufa. Uthi uJesu ngoba usufikile sambeni. Uthe Jesu abheka Jairus wafika umama onesifo somoya for 12 years. Wabamba umphetho wengubo kaJesu. uJesu wavele wamanze. Uthi uJesu bani ongithithile uthi uphetho Jesu iyake lonto. Baningi abantu abaphushayo uthi uJesu hayi lena isebenzayo mangiphusha bangisebenzela bangithintile. Khona lo ngithintile la engakwazi ukuhamba ngamthola. uJairus uthi ngithise kodwa lo baba lo ngifike eqala. Kodwa akangiphenduli. Ngoba kuyenza kufika eqala. Kodwa kuphendula abafika muva. Ungalimali ekholweni. Ngiyaphinda futhi yelapha. Kuyenzeka ufike eqala. Kodwa la ibandla lokusizakala abantu abafika muva. Uzuthi lento kade ikhetha abanye cha. If there's a delay, there's a bigger miracle. Alipa kodwa. Uma kunedelay okwazi ukuthi amazulu afuna ukwenza umangaliso omkhulu lalela-ke uJesu uthi lithi ephapheni lo mama engasakwazi ukuyifihla walo mama yimina ngithintile. Uthi lo mama ngesikhathi ngithinta ngizwe uthi uJesu hayi khona ngithintile ngoba ngizwe amandla ephuma. Uthi lo mama nami ngizwe igazi linqamuka. Ya bobabili bazwile. Omunye uzwe phuma amandla. Omunye uzwe phuma igazi. Nqamuka igazi anitameni bazalwane. Amen. That's why ombuza njalo umfundisi bazalwane. That's why if we are drained, you have gained. Uthena uJesu sabhizi nendaba lo mama kwasekufika inceka kaJairus iyamhlebela lalela bazalwane. Ithi ungabisayihluphi inkosi umntwana usefile. uJesu wavele waphenduka ngicela ngizweni. uJesu waphenduka wamema waJairus, do not be afraid, only only believe. Uthi uJesu weJairus leya ngane ukuthi ife noma iphile kudiphende kuwe ukuthi uzokholwa ini, kodwa ngithi mina only believe this one. Wabazalwane angakafixa salapha kodwa uzohamba ukholwa wonke umuntu lizofa. Impilo ibulawa ukuthi usuke ukholwa bonke abantu abathi ayi umuntu uyabhedla uyakholwa, bathi ungamaphosa uyabhedla nawe uyakholwa, bathi ukikhansela yonke into ayishiwe enegative yakho. Uthi uJesu Jairus neglect everything only. Wabazalwane ngiyacela lo nyaka ake ngikholwe into enizishiwo la. Hayi nizwa social media. Thina sithi isho umsebenzi abadala neyisebenzi wena ukholwa abantu ongababoni uyakubabonayo. Wangithi buka thina lento siyishumayela iyasebenzela. Bese ngejayina phela. Bese ngenazi into esinaso. Asimazi umlungu. Saphenduke lobizweni. Wabona nje ngoba sinishumayeza manje siyolingana nemiliyoni. Phinde sinibone futhi kabawo. Manje ke awukwazi ungamkhola umuntu omlindelayo akuthandazele enze wena uma ngizokutshela into bese ungayithatha uthatha into eshiya emsebenzini. Tell can only believe these ones. Tell believe these ones. Ingakho kodwa abapostoli ndoda leyicela ingakazi ukuhamba ehlele eceleni kageti indoda iphakamisisana uthi uphike igolide nesiliva sila akasho ungenalo in the absence of man. Bathi kodwa umthola igolide alikusizi wena udilita nkulu edlula imali egameni likaJesu. Oh hallelujah. Amen. Baba selani phela ake nisisize lo nyaka. Ake siye ukulibanga nabantu. Utshela umuntu ongakhona abafundisi bahlala nawe uyakhona. Utshela umuntu ongakholwa. Athe abafundisi igebengu nawe. Esiphila nawe uyabakholwa. Ngoba yindaba usathana uyazi ukuthi uma kwenze kwadawuthi umholi ngeke usayithatha into eshona. Ingakho namhlanje ngithi uma kuthi umfundisi enhlizweni yakho umfundisi wakho usulimele ngayo ungakhonzi naye. Ngoba leli sebenzela abantu abazoyihlonipha hayi abazoyenza umngane. Asifuna abangane sontweni sinabo abangane. Uma
ungasondela emqondweni ungasondela eduze kwami ngomqondo ukuthi ufuna ichomi. I'm not your friend, I'm your father. Because uNkulunkulu ubusisa a father to a son or a daughter. Umusa sengathi ufuna umkanti ngomuntu umfundisi ngeke usithole so space kimi. Uma ngithi mina kuwe mntanami ngisila ngihlali. Ayikho into engale. Igama kaJesu. Yindaba ngoba abantu akhola yonke into. Lanyaka ngiyaqola akukhona into izwa la. When uyakhona usidisika ukuthi uadvise umuntu ongakhola. Uthi hawu no mhlawumbe efundisi. Nawe nje ngondweni akho just plan nawe. Usungangondla nawe ubheka. Umubheka ke wena, usubheka nje. Sungamandla umfundisi wena. Angabe uyazazi ngithi uyazi indlela zakhe ngithi manje obatshela abantu ukuthi hayi bo kunalokho ngabe yithini esinika bona ibona base basize thina ukuthi asikhulume baningi kodwa abagibelile bayemsebenzini ngenxa lomfundisi baningi abalele bedlile ngenxa lomfundisi ukuthi ngeke sibenzise amagama abantu ngoba umuntu ubonge ezulwini uma sokudla senza sokunceda sazi kodwa nifuna ukudefenda into emphilisayo nivumela abantu bafake inhlabathi emanzini osazowaphuza only believe ngiyacela bonyaka ngenikhona into enizwa la futhi yekani ukukhona abantu laba bahamba enkonzweni andiyazi nomuntu indlela ahamba ngayo umsebenzi wawulimaza kodwa lokhu busy izinto ayishow uyayilalela uthi uPaul mark them uthi don't eat with them abantu abangcolisela amanzi osale nawo bahamba bona only believe kulonyaka decided uma unathi banathi ngabandla konke nangengqondo yakho yonke nangomoya wakho only believe awucela umakharanti mzala kaka anti kulonyaka akesikholwe into esuka kuleli altar hayi izitha zaleli altar ake ngimhlabele ngoba bazalwane mhlawumbe kuye ngiyakwazi noma kungenikwazi le esiyenzayo in the opposition abantu bokuqala bale opposition abantu esasinabo ngoba nangazi uhlulwa yini masuphumile sonke luphume nasendabeni zakhona yilo umuntu ekuzwa wahamba uthi khamba kanjani nawe uthi hayi kumnyama kodwa siyacika nje kumnyama enisitsha siyasanda kodwa kumnyama sikhohla kalisekhona ngoba mina ngazi ukuthi ikhaya noma ngingatsheka kanjena nje uba proud uthi hayi kuleli ikhaya kusekhaya lapha noma ngabe izindlu zodaka kodwa thina sikhonzisa abantu abakholwa yonke into eshiwo ngathi thina sibadefende kuyo yonke into ngoba umzalwane wakho umdefende noma esiphutheni umbizele eceleni ukuthi iyeke yakhe only believe asikwazi ukwakha nomsebenzi sinabantu esingenasho ukuthi bakhona noma bekho cacisa ukuthi ukhona noma wena ungalokhuthi ungalokhuthi la sanibonani yabona impostoli abahamba uyalimala udlule abekho abantu abayinkinga nje abantu abasala mhlahamba abantu yazi bayinkinga ngani abantu ufuna uhlezi unesana nabo ufuna banike ithuba njalo program ngoba ungasamfaka ufaka abantu uthi ha umthembu ungenza nje mina ngasala mhlawumbe emshiye bonke abantu ngathi ungazobuza ukuthi wawungahambi ngani Antonje makaJesu ngoba umuntu owasala cabanga ukuthi unama-shares kanti wasala ngoba umangcwele wayetheni sala manje musukungilima musukungihlukumezela ukuthi wena wenza njani awubungamthanda ngisami ukuthi akhe sangivalisi ngikhona ngingothovu
iBhayibheli yakuvumela umzalwane enkonzweni ukuthi ubande ngobani. Ushise. Into engayifuni iBhayibheli uma phandle nendawo, ungaqondakala. Yabona nje uma uvutha, caca nje. Futhi abona lo uvutha emoyeni. Futhi uma usabanda, cacisa. Kuze singakuniki ukuthi singakusebenzisi sikubekezelele ekubandeni kwakho uzuwelele kuphi. Kodwa kusukuthi namhlanje ujabule. Sasusuhlile. Ufana ngilejo sombuzo ukuthi bengiloveleni. Uzomtshela indaba zakho. Usuke ekhaya unesinqumo esibhekayo, ufike endaweni esifuthi uthatha isiqalekiso. Only believe. That's us. Only? Yeah. Lo nyaka nje awuthi ngikholwa into engizoyenza umfundisi wami. Ngoba lana enkonzweni isibhedlela sikamoya. Kuneyigulo eseyigula isikhathi eside sinama-advice ngathi odokotela. Uma ngena isiguli ngomnyango siyasibona usisha besejoza la. Athi yini athi umuntu uyashisa athi angolanda iPanadol. Usegula isikhathi uthi ungakambona udokotela uhlala nesiguli esengathi sifundile. Kanti sine experience yokuhlala endaweni yosizo singasizakala. Nibagada kanjani? Uthi Jesu Charles. Yengane izofa kodwa uma uthi uzokholwa ini? Angathi usumbikele. Ngadelay umama wempopo. Ukuthi ngidelayiwe akusho ukuthi ngidinayile. Only believe. Only believe. Ngiyakuthandazela lo nyaka inhliziyo yakhe ikhona umlezo wodwa. Amen. Umlezo wakhe. Yeah, umlezo wakhe. Ungakholwa ngisho abantu abasebenza eduze kwawo.